Ukuphakama kwami akube kuhle kwabangcwele. Ngiyayikhwetha inkosi enhle yakithi uNyazi lwezulu. Amen. Umvangeli uDlamuka waseThekwini. Ethempelini umhlaba uhlangene. Izoxoxeza la kithi eThekwini nomthungu akade exoxeza ngakubi ehadini. Ekhona lapha eVondela kwake kwagula ingane yakwaNduli lapha ngasesiteshini eMngeni. Kwakungawona amajalidi eThekwini, kwakukhona imizi yabantu. Kwagula ingane yakwaNduli yathathwa yayiswa enyangeni wakuthiwa uphusheleka kaMdlezane. Sasiye sixoxelwe ubaba uMdlule obaba esikhulele kubo la ebandleni. Uthi ubaba uMdluli yathathwa ingane yayisiphushile kaMdlezane, inyanga yayidume kakhulu eThekwini. Yafika yathi inyanga le ngane ayisekho, umphefumulo usuphumile, kodwa abakwaNduli uma bengakholwa abakhuphuke baye phezulu kumakhothi. Kwamakhothi kwakuwumuzi womlungu, kwangasona isibhedlela. Badonsa baya kwamakhothi abakwaNduli. Mabefika kumakhothi, uthi umakhothi le ngane inesikhathi esingaka ihambile emhlabeni, hambani nokuyibeka. Bathi abakwaNduli behla ngey'ntaba zase-Morningside, abajwayele eThekwini bayakwazi ngo-Morningside. Bathi behla ngey'ntaba zako-Morningside bebheke ezansi, bayithela kuyena uShembe ephuma esihlahleni, wase yababingelela kuqala, wathi hawu sanibona abantu abami. Bavuma. Uthi hawu yini indaba sengathi anikhululekile? Bathi hawu umuntu kaNkuluNkulu samba nomntwana msekho. Uthi ubaba uGagana uthi uphi? Bathi nangu simmelethe. Uthi mqaqeni. Bamqaqa uGagane lase liyambuka lathi abamvule amehlo, bawapetule, waphephetha amehlo. Wathi abavule amakhala, waphephetha amakhala. Wathi abavule indlebe, waphephetha indlebe ngomoya wakhe. Wathi abavule umlomo, wanele waphephetha umlomo, evele yathimula ingane. Ayibonga Nkosi. Imisebenzi yenziwa ugagane lifika kuleli zwe lakithi. uShembe fika la kithi eThekwini, wafike wahlala phansi kwesihlahla lapha ngaseGreyville. ITheku lalingakakhiwa ngalolu hlobo elakhiwa ngalo namhlanje. Lwahlala ugagane phansi kwesihlahla isikhathi eside luhlala khona. Ngelinye ilanga ugagane lwabonwa unkosikazi owunina kababa uSolomon Mdluli. Abadala bayamazi umvangeli omdala uMdluli. Wabe umama wakaMdluli esiyalibona ugagane luhleli phansi kwesihlahla, luphume libuye libuyele lapho elihleli khona. Umama wakaMdluli wayeseba nesihawu, ngoba abantu baqala bebe nesihawu ngoba bebe nobuntu nobugebengu babungakandi kangaka. Wabe uNkulunkulu unkosikazi wakwaMdluli unina kaMvangeli uMdluli omdala. Mfakeni lapho lo mshumayeli, lo mshumayeli uyinkosi lo, mfakeni lapho lapho ngenhla. Eseyalucela ugagane ukuba lungene endlini eyayihlala uMdluli esebenza kwa-Transnet noma kaloliwe la eThekwini, awayehlala khona uMdluli nonkosikazi wakhe. Wayesemenzela itiye, waseyaphuza uThixo, engazi unkosikazi wakwaMdluli ukuthi uNkulunkulu lo amenzela isihawu. Wabe siyahlala luyahlala ugagane luphuza itiye kwaMdluli. Kwase kufika uMdluli uyise kababa uSolomoni eqhamuka emsebenzini. Kwase unkosikazi eyathula kubaba uMdluli ukuthi lo baba ngimbona njalo lokhu ehleli phansi kwesihlahla aphume abuye ebuyele kuso, ngibe sengicabanga ukuthi mhlawumbe ubulawa indlala, ngabe sengimcela ukuthi angene la kuze ngimenzele okuya ethunjini. Kwaba uMdluli sebeyaxhumana nogagane, kwatholakala ukuthi uyise kaSolomoni umfundisi weyinkonzo zama-missionaries. Uthi uyise kababa uMdluli umvangeli, uthi uma eseyichazile uShembe ugagane, uthi ngizocela Shembe, sinenkonzo enkulu ezansi eManzimtoti la kuyohlangana khona abefundisi namabandla, kunengqungquthela enkulu ye ezoba khona yenkonzo, ngizocela ukuhamba nawe ngoba nawe uthuthunywe uNkulunkulu. Lwabe seluyavuma ugagane, bavuka balunga, kodwa uShemba kalalanga lapha kwaMdluli, wabuyela endaweni yakhe. Kwathi ekuseni wabuya, base bephikelela ezansi eManzimtoti la kwakuzohlangana khona abefundisi, kunenkonzo enkulu. Kwathi efika uyise kaMdluli wayethula ugagane ezikhulwini zesonto ukuthi ngihamba noShembe, uthi uqhamuka ezweni lasenhla, uthunywe uNkulunkulu kuleli zwe lakithi. Babe sebeyajabula befundisi, base bethi inkonzo soyiphathelwa uShembe. Lwathi maqala ugagane luvula umlomo, bawa befundisa abafaka okhololo nabanezise ezinkulu, bawa baphalaza bakhipha izifo. Babuzana abefundisi ukuthi uhlobo luni lomfundisi lolu olufikile. Selifikile ugagane eManzimtoti. Angimi la, baningi obaba abavangeli. Nkosi sibonga isipho esihle osipha sona, Nkosi buseni kuzwile.